Ngithandaze emini, ngithandaze ntambama. Ithi iBhayibheli lami kwaphosona indoda emphandini ngonyama. Ekade ithandaze ekseni, ithandaze emini ntambama. Ithi yathi mayingena phakathi indoda ethandazayo. Ithi yathi mayiphatha fika ingona mazali siyayidla, sayifika inuka iphunga lomthandazo. Ithi inkosi uDairasi yavuka ekseni mntakabiyase izombheka phakathi emphandini ngonyama. Yafika yamemeza yathi Danieli, umuntu kaNkulunkulu, ngakuba uNkulunkulu omkhonza njalo ukusindisile na. Yabhonga phakathi engonyameni into kaDanieli. Yathi mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumile isandla sakho. Sasifuna yengonyama. Ngisho ukuthi namhlanje bonke abathandazayo uJehova abevala imlomo yengonyama. Ngaphosa phandule ngonyama. Ubathandaza ngeke adliwe ingonyama. Abanye bangena esithandweni somlilo. Umuntu othandazayo. iBhayibheli uJoshua wakwathela nezitha zakhe wakhomba ilanga lami soNkulunkulu, izikhathi zami soNkulunkulu. Kodwa ngisakhomba uJoshua umuntu othandazayo, lathula ilanga, wathula imvelo yami yathi cwaka unjalo umuntu othandazayo. Hallelujah. Safela ngihlala ngile pulpit manje. Safela ngihlala le ntaba PAKKIES. Ithi iBhayibheli lami inyoka yadla uPholosi, indoda ethandazayo. Kuthiwa masimdlile inyoka, waqonda phakathi kwesixuku uPholosi, kanti khona abazuhlobo lenyoka emdlile. Babalama awa, bathi wena usinde emkhunjini, wena usinde ushaywa wangafa. Bathi ngeke ushone ilanga uphila, kanti inyoka umuntu othandazayo. Waqonda pulpit lento kamashantaye yadosa inyoka yayithintela emlilweni. Babalama awa bethu yafa, kanti uPholosi saphila. Sophila uKristu lapha. Noma umuntu othandaza ngashwa inyoka. Mighty Jesus. Jesus, my God. Moses. My Jesus. Moses. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Yeka longala bheka longala. Ngibona ifu mina. Labantu abalapha ngisakubona. Ngibona indodla zehla ngentaba. Ngibona impunga nempandla. Hallelujah. Ngibona izizwe nezizwana. Sizombulela uJehova ephakemele. Banongavimba into kaJehova. Avimba lento yofana kufa. Ayikhuluma imithombo kegama likaJesu. Hayi ngicela into enzima. Ungakhubeki makuvuka ezini intaba, umbono ongazala uvela uNkulunkulu. Mighty God. Asivuka nezini intaba umhlaba uyabhubha. Abafikela ubageze ngegama likaJesu. Hayi sengishilo bavuka bafikela ubageze ukuthi abantu basebenza emsebenza khona. uNkulunkulu akawuvusa umbono omilo ongazala. Yes. My God. Kwende nonke nizavula imbono ningakhohlwa ukuthi nizalwane. Oh yes. Yeah. Ngikhulula inhliziyo yakho makhona izindaba ezavunga mina cala ungalimali. Yebo. Futhi ufike uzipostole. Yeah. Mase ngene wena ungene nesiqi. Yeah. Ngathi uNkulunkulu akakukhumbula ube ungabe umfundisi olula ube nesiqi. Yes. Yebo. Njengomntaka Nxumalo. Noma ngena bewunani abantu abangifuni kibo wesitheni. Intimidate ubone. Oh yes. Mase ngifaka isuti yami emnyama ngena ngixeke ngithule licwaka. Fasa ikhanda ngilibhekise phezulu ngingabingeni bangithanda. Ngoba emhlabeni angikoleti umuntu. Hlangana nedrobheni ngishayisha amalamba ngishayisha amahazard I don't owe anyone. Ngiboyisho wangibiza. As long ngisamuzwa ngithwele ungithwele. Noma abantu bangavala iminyango uzayivula. Umuntu othandaza. Uthi iBhayibheli lami enindoda othiwa uMoses kwafika ukufa kuzoyibulala. Yathoza lapho uthi ngiphuma ku 40 days. Kwafika ukufa kwamchantsa uMoses wangafa. uMoses wazi wabulawa uNkulunkulu uqobe ehlele entabeni. Wamsoconga umkhabazi wamqeda wamngcwaba yena. Ukhulumela abangani kwaNkulunkulu ombithuna kwaNkulunkulu. Ngoba umuntu othandazayo unyakazisa ngisho uNkulunkulu. Sangafe njengesilimo uMoses. Ugqiba inhlabathi le kwabo bantu bazalwane. Mose ukuthandaza noNkulunkulu usebenza nawe. Hey. Wathi kakhulu musufa njengesilimo. Hamba nimemezela uCovid ongculaza sifi njengesilimo.
Into othandazayo decide uhamba nini. Yeah. Into othandazayo ukufa Oh, uyabiza. hallelujah. Sibhekele zonsuku sonke sokuguga khona sowoshoti ababafundi abancane abanganga at the age of 90 years. Esongena khona emabandleni sephethwe abantwana sephethwe ibona